Isigcawu samashumi amathathu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 1. Bathe ukumbona nje uMazwakhe ukuthi ulimele kanjani, uZolile noPheli bahayiza baqhuma phezulu bebona nje ukuthi bafile phela laba bantu. Emveni kokuvumelana noNkwanyana, uDlokovu bese baphuthuma ngeyibiba nenyamazane zakhe athe angaqeda ukubabhemisa zona, wayesecela ukuba uNkwanyana abakhulule laba bafana ahambe nabo ukuze abelaphele esigodlweni zakhe, njengoba kubukeka sengazuthi usemningi umsebenzi okufanele wenziwe, kanti uMazwakhe bese kuwumuntu unene abesevele seqalile ukusebenzisana naye. Njengoba ihamba nje esitulweni esingemuva imoto bahleli bane. Umzika ayifani, uhleli weyeme enyangeni uDlokovu, kanti uMazwakhe weyeme kuZolile, babasekile njengoba beyenga nje bentenga. uZolile aphakamisa ukuthi makudlule kubazali bakaMazwakhe baziswe ngaphambi kokuba kuyiwe eThekwini. Bafika nje lapha kwaSithole ekhabonina likaMazwakhe, abazali bamemnyango kuyabonakala ukuthi bakhungathekile, abazi ukuthi bathathe ini bayihlanganise nani. Kwehla uDlokovu elandelwa uPheli noZolile. uZolile ubheke phansi ngelokuhlonipha abasemzini. Emveni kokubingelelana nokubuzana impilo, uDlokovu uhlala odabeni echaza indlela abahamba ngayo nokuthi bayabathatha manje abafana bayobalaphela eThekwini. Bobana abazali baye bemagange befuna ukuyozibonela ukuthi zilimele kangakanani lezi ingane. Emveni kokubona ingozi namanceba besemzimbeni kulabo abafana, unina kaMazwakhe ubandwe esekwa waqiqinga eyofakwa endlini yangenhla. Kanti unina Lume okaSotobe yena ubelokhu ebamba umlomo ubona nje ukuthi nakuyinhliziyo ifuna ukuphuma nezinseka sezimngenhla. Basuka emotweni beza lapha endlini yangenhla nje, uDlokovu uhambe balandisa ukuthi usuka kude kangakanani noMazwakhe nokuthi bahlangana kwelashwa yona intokazi le eUZolile abanele bayibona abazali bangena. Umalumekazi washaya izandla wangena eshesha kuyindlu leyo okuzongena kuyona, ebabaza intombazane esiqhathe yaphinde yabulala isizwe. Bangena nje lapha endlini, ngemuva balandelwa uPheli owayegqoka ibhulukwe elihle likaNokusho ayehamba phiqoze kulona, ubona nje ukuthi umnyovu uqobo lwawo lona. Kodwa kuZolile wayemboleka iduku ukubaleleke phezu kwalo ibhulukwe leli ukuze ahlonipheke kubantu bakwaNtuli nabakwaSibili. Khona ize linoma lingelikhulu, kodwa likhona ithemba lokuthi abafana bazokwelelwa. uDlokovu inyanga eshehlala esigcekini ayesikhonjiswe uJobe khona ngasemnyango. Ngizethembe kakhulu izikhwama zami, yikho nje ukuthi kufanele ngibanyangele eduze laba bafana. Cha Dlokovu, yenzani ngendlela enazi ngayo. uJobe umalume kaMazwakhe. Futhi-ke uma ukufa sekwehlula uNkwanyana kusuke sekudlebeleke kakhulu, kodwa-ke uzwakala njengendoda ezethembayo. Beyi, ngoba bantwana bethu ungazi nje ukuthi ngoba yini yani. Aphenduka uJobe ephendukela kuZolile. Ntombazana, wentombazana, ngiyezwa kuthiwa wena umnikazi wendaba. Wenza njani ukuthanda abantu ababili ngesikhathi esisodwa wena? Wenza njani? Awumbuzi impela mlamo wami, imhlola phela le. Kusho uNtuli uyise kaMazwakhe. Wena sizwa kuthubo usukhethwele emgazini. Manje leli lokuthi sewukhonjwa kuMazwakhe liqhathizwe. Uyajabula ke njengoba bobabili laba bantu othi uyabathanda sebelengele egodini? Phendula phela. Khona ekhaya wagcina nini njengoba selokhu wanyamalala ngomgqibelo wesonto eliphelile nje? Abazali bakho bayazi ukuthi lapha, bayazi ntombazana. Athule nje uZolile abheke phansi. Cha baba, uZolile akathandani namuntu kulapha ababili. Uphele. Kodwa kube nokungaqondi ohlangothini lukaLowa kaBiyela owadliwa isikhwele ngenxa yobungane abubona phakathi kaMazwi noZomo. Egwajaza
edla inzipho. Oh, abangani. Kusho uNtuli. Intombazane enjani engabangani nabantu besilisa? Intombazane enjani? Angithi kuyavela ngeqhikiza lazi intombi lezi ukuthi lo wabonakala naye lo mfana wakabiyela ebusuku bememva kwendlu naye umngani wakhe naye. Oh, hayi ke cha, inenhliziyo ende lentokazi yako Khabazi. Lalela ke lawe mntana. Iyodwa into engizofuna ungenzele yona wena. Ngifuna uhlukane phansi nomazi wakhe. Uyangizwa? Ngifuna uhlukane phansi naye unake isoka lakho lele selikulobola ngoba kungenjalo kusho ukuthi baningi abasazofa kulezi igodi zombili. Hayi, yehlisa umoya Sompisi. Inyanga akunakele njengoba ucabanga. Ngicabanga ukuthi leli ibhungu lakabiyela lehlulwe ukuzethemba nje. Lase lithatha izinto ngamandla liqomisa intombi ngenkani ukuthe uma lo owumngani wayo umazi wakhe ekuzwa lokho wathukuthela wagana unwabe ethi uyomthatha. Yilapho abafike bangezwana khona. Hey, hayi ngoba kuukuthi umazi wakhe waya lapha ngenhloso yokuyokulwa lapha yana. Noma kunjalo ke Dlokofu, lo mntwana usekhonjiwe kwabiyela. Umalume uJobe futhi uMkhize uyise wentombazane wabemukela. Akusekho ukubuyela emuva manje njengoba umzali eselikhiphile nje igama ibe ubani ke lengane kuba yakhe. Uma ngabe umshana ubethembile kuloko ubungani babo kungakuhla vela khohle abheka afunda nazo. Kahle nje baba, mina bengifunda khona la umazi wafunda khona. Ngenza zona lezi ifunda zenzayo. Kodwa ke ngentanta kaNkulunkulu sengiqedile kanti nginesandla esikhulu kumsize nje ifundeni zakhe. Angingabazi nje ukuthi uzophumelela uma kuphela unyaka. Unekhanda elilula. Nanso ke into esifuna ukuyizwa thina. uNtuli. Umuntu ozosiza umazi wakhe aqede izifundo zakhe. Hayi umuntu ozombuyisela emuva aze angaphumeleli nasesikoleni. Bheka nje manje ulela umfundzana lapha emotweni. Akekho wazi ukuthi uyovuka ebesakwazi ukuqedela izifundo zakhe. Ngenxa nje yomngane ongazazi ukuthi ufuna empilweni. Useganuni wabo manje uNtuli. Ngizwile nokuthi umuzi ushile baba uNtuli noma ngaphatheka kabi uma ngibona umazi wakhe ecwebe inyembezi phambi kwami ngoba siyakhuluma naye. Sikhuluma nje cishe ngezinto eziningi. Kase ngiyakwakhe enhlizweni yami ukuthi uma nje ngithola ibonus yami mhlawumbe ukuphela konyaka njengoba uphela nje ngiyophatanisa kokukhona sibone ukuthi sihlanganisa kanjani. Hayi, cha yena uphela lo umngane oqotho. Kwamoto yakhe nje imoto yakhe isize yaguga yehla inyuka esiza umazi wakhe. Kusho ukuthi imoya yabo nje yafike ezwana beqala ukubonana. uDlokovu inyanga. Cha, siyajabula ukuzwa lokho nkosazana. Konje uthe isibongo ubani? Kubuza uJobe umalume kamazi wakhe. Ngiwudlamini kwaDumisa uMkomazi baba Sompisi. Eshebheka phansi emoyizela kancane. Cha, hayi bazali abazali bakho. Utshela uyihlo ukuthi umlomo wami lo uJobe ekhomba uNtuli. Uthe uyafisa ke babonane ngelinye ilanga. Ngiqinisekile uyojabula ukuhlangana naye ngoba hey umlomo wami akusiyona indoda ehamba ivatazela nje uma ize emzini wendoda. Kukhona yoba kuphethe zonqonqoza ngakho. Abazange besaliqeda lelo. Kusenjalo kwangena uMkhize nomfowabo uNtweni bengasadle inkobe zamuntu. uMkhize wafike wathuka wademelayisa esho nokusho ukuthi uNtuli akundoda yalutho. Kuyini ukuba vumelele ingane yakhe uZolile ukuba ihlala isikhathi eside kangaka engayibuzi nokuthi igcine nini ekhaya. Kwala noma sebethi bayamchazela okwenzekile wangezwa lutho uMkhize ebuza ukuthi bayazini ukuthi imalini ayichithile eThekwini ngelo kuyobheka lengane angabanga sayifica kanti ibhizi impizaneka nabafana nezimoto ezinabasonde emhlaba. Ubatshela ukuthi lengane seyiceliwe futhi isoka layo liyayidinga njengoba lingaphilile nje emva kokwenzakaliswa uye lo mfana kaNtuli okungazi ukuthi ungena phi endabeni zokuqomana kwensizwa nentombi njengoba yena nje akhetha isikole. Babese bemthatha uZolile bemfuqa ngenkani bemshova indlela ebhekekayo. uZolile ubese izinyembezana ngesikhathi uphele emlandela emnikeza umakhala ekhukhwini kamazi wakhe ethi awusebenzisa ukuze baxhumane njengoba umazi wakhe eThekwini nje. Yena upheli useyothengela umazi wakhe omunye.
uthe uZwelile angayikhathazi ngokushaya ucingo. Wamfundisa nokuthi kwenziwa njani uma efuna ukuthi bashayele laba abangale eThekwini. UMkhize uhameze kwayena phela lowo emtshela ukuthi angapitshoza abuyele emuva namabhlukwana akhe lawa angazaficwa amathonzi abanzi ngoba unesandla kuyo yonke lento. Ngikufisela ukubhala kuhle Zolo. Ubhale kahle yazi kuma exams akho kaDisemba. Ufone phela. Eshebaleka ephindele emuva lashiye khona umndeni kaMazwakhe nenyanga.